Angibingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqamboti Media TV 18 ngenza kwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi cela wenze kufanele icofo subscribe ulike bese ushare le video. Ishiye abaningi bemangele inhlalisuthu yakwashembe ngesikhathi iphumela obala lapha ey'nkundleni zokuxhumana iveza inkulumo esuse umsindo kanye esuse imibono eyahlukahlukene. Ngale nje ukukhuluma kakhulu ey'ngane zakwethu ake uyibukele nansi ividiyo yenhlalisuthu yakwashembe ngesikhathi ikhuluma iveza okungaphakathi kuyona okuyilawulayo. Kanti-ke ngakuthokozela nokuzwa ukuphawula kwakho. Uma nje uthatha umuntu ozele awuhlukile nomuntu osuke edla umhlanzo wabanye abafana, ukuthi umfana uzofika adle bese yahlanza, then wena uyawuthatha lowo mhlanzo uyowubeka ekhakini, uthatha i-reject, uthatha isekeni, uthatha uvucu uqobo lwayo ulethe ekhakini, wena uthatha tekade kasigqokwa abanye abantu bayilahla, uthatha umuntu okade waseSantozi emzini yabantu sakazikiwi khona, yamthatha wena usumkhokhela inkomo usufuna ezela. Into okufanele uyazi ukuthi uma uthatha ibhola labafana egroundini, abafana bayeza bezodlalela ekhaya kwakho ibhola ngoba phela elabo ibhola bafuna ukulidlala. So kakwazi ukuthatha umuntu ozele bese uyamthatha wena uzomletha ekhayeni. Sibindi nje ninaso ukuthi umlobola kanjani nje umuntu ongabreakwanga wena, uhlala uthini nomuntu ongabreakwanga uwe, uze impela umlobolo uqale ngaye ufuna ukumenza umfazi. Ngophela umuntu ongabreakwanga uwe uba unkosikazi wesibili, wesithathu, wesine, wesihlanu, awuveli nje uthi uyaqala nje ukugana usugana umuntu ongabreakwanga uwe. Sibindi nje ninaso nisithathaphi madoda.